Kusho ukuthi isitshalo sami lesi kwakuyisitshalo lesi esisebenza ngokuhlaba. Kwakufanele njalo ngihlabe. Angazi ukuthi kusho ukuthi lokuhlaba angazi noma khona la ngakubheda khona yini ngoba kwabe sekugcina sekukhona abantu asebeshona. Kwaqala nje kwashona umyeni wami lo. Mayeshona, hhayi-ke iy'nkinga zami zaqala lapho-ke. Nilapha ekhashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondlo noPapa ekhanda enhla nasezansi kuyifundazwe zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Sibingelele ngani zakwethu. Sithemba ukuthi nonke niphilile kahle emakhaya. Igama lami Sichaka. Ngokaluqa asingene-ke kuy'mpande zama-Afrika sizwe ukuthi ubani esihamba naye uzothini kanjani kwenze njani. Sabona ma? Yebo, sawubona njani? Sikhona njani? Ngiyaphila. Ubani usisi mhlawumbe ngasithatha sibeke nje ekuqaleni kwakhe kuzodabeni kuze enkingeni nokuthi ukhala ngani. Mina igama lami ngiwuSizi. Ngihlala etshaneni elimnyama la ePinetown. Nginenkinga la engibhekene nayo nje. Ngingasho nje ngithi into engihluphayo kahle kahle engidlayo le engidinga ukuthi ngikhulume ngayo. Kusho ukuthi kuthema bengisafunda e-high school mangikhumbula kahle la ko-grade 11. Ukuthi ngoba ngalesa sikhathi-ke bekuwo-standard 9 ngakhulelwa esikoleni, nganginomuntu engithandana naye esikoleni. Ngithe mangithandana naye umuntu wami lo, kanti kuzoba nenkinga yokuthi ngikhulelwe. Mangikhulelwa ekhaya-ke bangavumelana nalokhu. Baphoqa ukuthi bangixoshe ekhaya. Ekhaya sebedinga ukuthi usuyithwele? Bedinga ukuthi ngiyithwele. Then mangithola ukuthi ngiyaxoshwa-ke ekhaya, angangazi ukuthi kufanele ukuthi ngenze njani. Hhayi-ke ngibe sengihlangana nomunye usisi wangichazela ukuthi no, since ngixoshiwe ekhaya ngingahamba ngiye eGoli. Kunendawo la engingahlala khona impilo nje iqhubeke ngoba ngwavele ngangingeke ngisakwazi ukubuyela esikoleni. So kwangiphoqa ukuthi ngihambe ngiyozama amatoho eGoli. Okay, ngithe mangihambayo ngiyozama amatoho eGoli. Nangempela usisi lo wangisiza ukuthi angitholele isaluni. Washo uzosisiza nangendawo yokuhlala. Ekuzofanele sirente imali encane la elokishini. Wena nobaba womntwana? Ngangisahamba ngedwa ngaleso sikhathi. Then ngithe mangifika khona-ke ngabe sengimbiza ubaba womntwana ngathi ngisacela ukuthi naye no, sasidinga ukuthi sibe ndawonye kahle kahle sikwazi ukudila nale nkinga yesisu. Sahlala ndawonye. Hhayi-ke kwaqhubeka ngempela-ke ngakhulelwa yaze yazalwa ingane nje sabambisana lapho. Hhayi ngilo ngibambile-ke esaluni ubaba womntwana waze naye wathola itofo khona eGoli. Lokuthi asebenze kwi-supermarket. Naye yayimsiza ukuthi ithi kumfakele imali kodwa noma kwakungahambi kahle kodwa kwakwenzeka. Then-ke makusuka lapho, hhayi-ke waze ubaba womntwana waba nenhlanhla futhi waphinde wathola omunye umsebenzi ongconywana kunalo. So mayethola umsebenzi ongconywana kunalo wayesesefemini. Mayethola umsebenzi ongconywana wabe sesishintsha-ke indawo-ke manje yokuhlala. Sathola indawo engconywana yokuhlala. Hhayi nami wangicela ukuthi ngiyeke esaluni ngiyosebenza naye, ngiyohlala naye. Nginenkinga yokuthi mina ngase ngiyijwayele imali yasesaluni nanokuthi sasiphila nje ngokusizana. Ngaqhubeka ngahlala naye. Kwaze kwaba ukuthi-ke ugcina usenemali enkulu. Wathenga imoto, sathenga umuzi nje. Kwahamba kahle yonke into. Inkinga-ke iqale lapho eseqala ehlatshwa ukugula-ke. Waba nje nokugulanyana okwaba khona kuyena. Waba umuntu ogulayo nami ngimsiza la ngimsiza khona. Kwaze kwathi ukugula kwakhe nje impela kwathatha isikhathi kangangokuba waze waphoqa ukuthi ayeke emsebenzini. Ngalesi sikhathi eseyekile emsebenzini mina ngisaqhubeka ngilo ngibambile kule saluni le. Ngaba nenhlanhla-ke nami ngathola omunye usisi owangisiza wangitshela ukuthi
since impilo phela seyinzima ngithi bese sihlala endaweni ethengiwe ubaba lo umyeni wami. Ngasho ukuthi umyeni wami ngoba wagcina sekhokhile ekhaya. Oh wow, yeah. Wagcina sekhokhile walungisa simo lesiya. Kwathi kuba ngconywana-ke impilo ngoba ngisho umndeni lo sasiwubalekelile ngenxa yokukhulelwa sagcina sesizwana nje kahle. Hawu kwakuhle ya. Then-ke uthe mangabe esegula kwafanele mina ngibambe yonke into-ke ngoba phela sesiyakhokha nama-rates senza yonke into. Sekunzima. Sekuphoqa ukuthi kube yimina ozokwenza, ubaba akasakhoni ukukwenza lokho. Usisi lo wangisiza ukuthi since impilo seyinzima nami angiqedanga ukufunda ikhona indlela engaba lula engasiza ukuthi sithole imali. Wabe sesho ukuthi hayi angeke ngithathe nasi isithwalo. Isithwalo lesi-ke ngasithatha. Mangisithatha isithwalo sakhona asasiphilisa kahle futhi. Ngakhona ukukhava yonke into, ngakhona ukukhokha ama-rates, ngakhona ukufundisa ingane zethu kahle kahle seziwu-2 manje. Sakhona ukufundisa ingane esikoleni. Ngakhona ukwenza nje izinto ey'ningi, amagrosa nobaba ukumhambisa esibhedlela kodokotela yonke into kwaba right. Inkinga iqala kuphi-ke? Mase sekubheda izinto. Kusho ukuthi isithwalo sami lesi kwakuyisithwalo lesi esisebenza ngokuhlaba. Kwakufanele njalo ngihlabe. Angazi ukuthi kusho ukuthi lokuhlaba angazi noma khona la ngakubheda khona yini ngoba kwabe sekugcina sekukhona abantu asebeshona. Kwaqala nje kwashona umyeni wami lo. Mayeshona hhayi-ke iy'nkinga zami zaqala lapho-ke. Kwafanele manje-ke umndeni wakhe ngikwazi ukuwuchazela ukuthi hhayi since ubaba begula usevele wasishiya-ke kanti bekungathi usebangcono. Then-ke baqala bona bacabanga ukuthi yimina esengimbulalile since kwaba yimina vele engangimususe ekhaya nje kusuka into endala kuyaziwa ukuthi yimina ebengisuke ngambizwa mina ukuthi sizoqala impilo ngala eGoli. Walandwa uwe emakhaya manje njengoba esengasekho bablame wona-ke. Nanokuthi phela ngaxabana nomndeni kanjalo ukuthi umndeni usicabanga ukuthi mina engambulala. Kanti angimzange ngize ngimbulala. Kusho ukuthi kwaba angazange ukuthi isithwalo noma yini. Nami angazange nje ngoba wavele nje wagula wathi sethi uba ngcono waqede lapho futhi washona. Washona nje la mhlawumbe khona ukugula kwamhlaba noma waseshonile? No, wamane nje waqhuma igazi ngamakhala sihleli. Then sathi siyamphuthumisa kwawukuthi useyacima kanjalo. So ngaleyo ndlela leyo kwangiphoqa ukuthi ngize ngihambe ngiyobuzwa kubantu laba abezulu abazwayo. Ibona-ke la bafike khona bangasho indaba yokuthi umkhulu usekhaya. Kanti nabasekhaya emzini kwami babehamba bethi bayobuzwa bathola ukuthi ukhonjwa kimi. So ngaleyo ndlela angisazi ukuthi le nto ngizoyenza kanjani. Kwaze kwangiphoqa ukuthi-ke manje ngize ngiyofuna inyanga le eyayisenzisiwe. Inyanga ngangabe ngisayitholi. Ngaze ngagcina sengifuna zonke iy'nyanga-ke ezakhona ngala ngoba inyanga kwakukade kuyeyaseMozambique kahle kahle. So ngagcina ngingalitholanga usizo kanjalo kodwa lona usizo ngisalidinga. Ngezinye iy'ndlela lento yesithwalo inamethele kuwena ngangokuthi ubonakala njengomuntu okuyena othakatha abantu. Ngibonakala njengomuntu othakatha abantu kanti futhi manje senguwumuntu ongasathembekile. Abantu sebengisaba ngale ndlela yokuthi angithi savele sasimama sathi kanje kodwa ekubeni ubaba isehlele ekhaya kwabangale ukuthi kanjani ngoba ubaba akasenawo amandla mina ngase ngiba namandla kanjalo. Kanti-ke bangisola lapho ukuthi vele kusho ukuthi senginento yokuthwala. Mhlawumbe abanye basola nokuthi iy'mali zakhe edliwe wuwe ukuthi zidliwe yimina. Amagama engihlale ngiwathola ngaso sonke isikhathi lesi ebantwini. Ngaphandle-ke nje kwalokho abanye basabela ukuthi vele umuntu othwele uyabulala abantu. Bacabanga ukuthi ngizothwala ngabo kanti cha akukho kanjalo. And nawe nalokho kwenzeka umyeni wakho ongekho aware? Nalokho kwenzeka kwayimina kungiphatha kabuhlungu ngoba ngiyadinga ukusizakala ngempela. Ngangimdinga nomyeni wami kakhulu ukuthi abe khona nje empilweni yethu njengoba ube usizo kakhulu nasey'nganeni nakuyo yonke into.
angazi ukuthi ngingasizakala kanjani, kodwa lona usizo ngisakudinga ngale ndlela. Ayi sekuza Mntakamandla, cabanga ukuthi nani emakhaya nilalele niyaluza udaba ukuthi kanjani usisi ukuthi nayi inkinga abhekana nayo njengamanje yena nobomndeni babhekene neziphuza amehlo akakhoni nokubuyela ekhaya ukuthi impilo imbuyele back to dust ngendlela asexakeke ngakhona emva kokuthi ethatha isithwalo athi-ke samgila-ke emva kokuthi-ke engakwazanga ukuhlaba according to i-direction, kodwa sona sasikhiqiza impela ngoba ukuthi uyancoma ukuthi isaluni yakhe yayisebenza inkinga futhi ama-instructions alahleka lapha nalapha. Angazi ukuthi angasizakala kanjani umuntu kanjalo. Ake ngizokuphawula kona iy'mpande zama-Afrika igama lami Kings Chaka, nisale kahle. It's the Black Life TV.